kade kutshela-ke njalo mina mfethu lo. Mfethu lo unawo la mathemba akhe la. Hhayi ma-aya mfethu, nale ngane wathi uyigcwele bafo. Phela boy manje unenhlanhla fana labakini bakubhekile le ngane ayiphumi eminingi phuma uma esitolo kuphela ithuba le boy. Hawe maqonqo. Ya unjani? Ngiyaphela kucoboza khona bese. Alukho. Ngiyabonga. Ngiqinisile yabo lo. Inhlanhla phela le. Azini. Usingabe samusha sikhathi. Yebo, yebo, babese line wakho boy. Kancane my sister, cela ukukhuluma nawe phela. Ah, my sister, cela ukukhuluma nawe. Uyaphila kodwa Thando? Ngiyaphila wena unjani? Nami ngiyaphila. Hey, usubaba kanje ekuyakusiza ukuhlala endlini ha? Ngiyabonga. Eyi kodwa nayo ikhanda lakho alifuni ukuncipha. Namanje sangaka. Ah, Thando, mfethu akusiyo indlela yokukhuluma nabantu le. Okay, ngiyaxolisa-ke. Kahle kahle Thando, yonke into engifuna ukutshela yona. And futhi ibalulekile. Usuzakhumbula mkhotha ufuna ukuxoxela yona. Yini le? Uzakuhlekela. Ngine-crush kwengane yakho uTyrone. Umtshele ukhuluma nami kusasa. Ngiyakucela. Awu Ayana. Aya, bofuna ungitshelani-ke wena? Aya. Ewu boy, ewu. Uma sokwenza kube ngathi kugabhile, nathi siyazi sonke la outside ya easy target. Akekho ngazi la elokishini. Ziphi idaleni ngani? Manje nawe Yazini, wena ubona kanjalo. Vele ishele wena. Mfethu, sini baba uthole elishisayo phuma esitofini. Ima, yazini wena-ke, yazini wena. Direkthe iy'ndaba zakho, lo khalipha lo. Manje walo manje mfethu. Lo mfethu lo. Sini boy. Yazini Tyron, yazini Tyron, le ngane ifuna wena, finish and crack. Hayi buka kanjani manje? Sothenga futhi. Mabizo.